Kuthe makuthi sisebenza kwenye ishophu ngithi lipheka lapho ngipheka nje emashelifini. Kufike nje omunye umalume nje. Okay. Omdala like engangizala like lokho afika anginikeza imali. Mhlawumbe first day washo 200 rand wathi uthenga ilunch. Yo azange ngijabule kanje and ngangibroke. Yeah. Ngijabule ngithi la eshop ngeke ngibatshele banomona. Bisho kuphela inyanga lokho anginikeza imali like ngithi yo lo malume lo Nkosi yami unenhliziyo enhle. Yabona nje kuthi ngelinye ilanga athi makafika nje eshop athi mawushayisa la ngiyahamba nawe. I was like ngithi mina ngihamba nawe ngiyaphi manje? Athi awuzongibuza lokho because ubungangibuza hlezi ngikunikeza imali yami la. So ngelesi sikhathi lesi uyangazi ukuthi ngihlala nobani, ngihlalaphi, ngihamba kanjani. Mina angithi anginake lutho yena behlezi angilandela. Wazi yonke into nje ngami. Ngisima ngiphuma nje khona indawo ngizophumela ngakhona erank. Ngibone imoto qhamuka eduze kwami. Avula ifastere ethi wena ngani utshela ukuthi usile ne? Mangithi esingithengene emotweni. Angishaye nangenduni yesibhamu. Wala nami ngenkani nami ngagcina sengithi ayikho into engizoyenza phela la. Angishaye ukuthi Saturday masivuka Saturday angitshele kahle athi ngeke nginikeze ngisho ukudla because vele uzongibulala. Afonele abanye abangani bakhe ethi namhlanje ebusuku kunomsebenzi kumele unisoshaye nifike la ebusuku ngo-12. 3, 2, 1 action please. Sanibonani dumelang absheni molweni igama phindile phela lihle and this is the Soweto podcast Beyond Survival. Welcome guys. Please don't forget to like, comment, share, subscribe and obviously hit the notification button so you'll be notified every time we upload. Guys, Ntanda siyabonga uthando lwenu. Thank you so much. Please nje yazini follow us on all our social media platforms because this channel it is nothing without you. Mahala ha press leyo subscribe button but it means a lot to us. Please namhlanje nginiphathele usisi gorgeous or beautiful ozosazisa ukuthi namhlanje siphatheleni. Stay tuned, you might learn a thing or two khona la ekhayeni lethu lemfudumalo lokuthula noxolo. And remember mbukeli wenu la enhlizweni yami. Hi sisi. Yebo njani? Ngiyaphila. Hi gorgeous. Ngithe gorgeous. Thank you. Welcome. Umani igama, please tell us ukuthi ubani igama, uhlaphi, kulephi, kule kanjani nokuthi nje yabo background story usithi kancane before sizongena endabeni. Okay, igama lami nguThobile Ngwantuli, ngiphuma eKZN eGreytown. Nje ngikhule ngikula nogogo wami ozala umamami. Okay. Yes, ngikhuliswe uyena. Abazali bami baba wangilahla nje ngimncane ngizelwe and then umamami naye wahamba wathi uyosebenza bengamuntu obuyayo nje ngikhule nogogo nje uyena osupportayo ngemali yakhe yempesheni. So bekuthi nje bese umndeni nje osokolayo besingekho rich besisokola nje nogogo siphila ngemali yokuthi mayiphuma kohola buyathenga impuphu leyo nobhontshisi yabo sikwazi ukuthi silale edlile. So mina okwami ukuthi njalo makuthi ngivalwe ikole ngihambe ngiye emashophu nje amaningi lapha ngaseGreytown bayangazi. Okay. Bengihlezi ngisebenza ngiba yi-till packer ngiba ama-merchandiser bese ngazi mase ngifikile nje bazi usefikile njengamanje usitufuzana kumsebenzi wakhe bengiqhashe ngikwazi ukuthi ngithenga i-uniform ngibe right nami ngifana njengabantu ngingabonakala ukuthi ukhuthele mos nje namanje ngiyaphanta nje Nkosi yami. Buzama bengizama kakhulu Nkosi yami. So bekuthi makuthi nje kuvalwa sihlanganisa imali nomngani wami sifuna iroom khona ngasedrobheni sihlale soyi2. Naye ezama naye sebenza naye sizama sihlale soyi2. Ni share rent. Yes, share rent. Yebo yabo sikwazi ukuthi kuvule kulesi right night sibali ngoba besithanda nezinto. Yeah. So istory sami kuthe makuthi sisebenza kwenye ishophu ngithi lipheka lapho ngipheka nje emashelifini. Kufike nje omunye umalume nje. Okay. Omdala like engangizala like lokho afika anginikeza imali. Mhlawumbe first day washo 200 rand wathi uthenga ilunch. Yo azange ngijabule kanje and ngangibroke. Yeah. Ngijabule ngithi la eshop ngeke ngibatshele banomona. Yabo. Ngihambe ngithenge ngidle kube mnandi ngifike endlini ngitshela umngani wami hey bo kunomunye umalume onenhliziyo enhle kanjani lapha. Ufike wathi nje nayo imali hamba uthenga ilunch. Yes. Hawu sijabule kudlule 2 days lento le ayenze kuze
cishe kuphela inyanga lokhu anginikeza imali like ngithi yo lo malume lo Nkosi yami unenhliziyo enhle. Yabona nje kuthi ngelinye ilanga athi makafika nje shop athi mawushayisa la ngiyahamba nawe. I was like ngithi mina ngihamba nawe ngiyaphi manje? Athi awuzongibuza lokho because bongangibuza hlezi ngikunikeza imali yami la. Hayibo. Ngiqale manje ngithukeke. Ngithi hayibo khamba ngiye-toilet ngifonela umngani wami. Nangu lo malume lo usuhamba nami namhlanje. Athi umngani wami uyahlanya loyo. Wena usheshe uphuma ubaleke ugoduke emakhaya once. Ayi nami ngisilo kangazi kahle mina ngizobaleka mina. Akangazi kahle. Bese ngiyacela ukuthi ngicela usheshe ngiphume ke emsebenzini. Yiwo umuntu nje ogulayo yabo. Ngicela usheshe ngiphume. Ngithi mangiphuma ngihambe fast ngendlini. Kanti lo malume lo sonke lesi sikhathi lesi uyangazi ukuthi ngihlala nobani, ngihlalaphi, ngihamba kanjani. Mina angithi anginake lutho yena behlezi angilandela. Wazi yonke into nje ngami. Mina ngithi ngisenza ukuthi hayi mina ngeke ngithoye lo malume lo. Ngifike endlini ngipheke fast ngithi ngiyagoduka ngemakhaya namhlanje. Ngizohamba futhi ngendlela eyinqamlelayo yabo ishort. Ngipheke ngiqede ngiphume. Ngisima ngiphuma nje khona indawo ngizophumela ngakhona erank. Ngibone imoto iqhamuka eduze kwami. Avula ifastela ethi wena ngani utshela ukuthi usile ne? Mangithi esingithengene emotweni. Akhipha isibhamu athi angene emotweni. Hayi nami ngibe shocked. Ngingene emotweni Nkosi yami ngithukile phela manje. Sihambe naye sifike kwakhe laphana imizwa yakho selokishini. Sifike lapha kwakhe une tuck shop ngaphandle emzini wakhe. Uhlala e1. Afike angifake phakathi endlini athi ukuphuma nje aphinde futhi abuye. Nakabuya afuna ulala nami ke manje. Hayi ngiqale ngigoloze So uthatha kwakufaka endlini kwakhe. Yes kwakhe. Uhlala e1. Yes uhlala e1. Mase kuba icontainer nga outside egithini kwakhe. Udayisela umoya umfana khona lapho. Mangifika phakathi ngithi mina ngingafuna ukulala naye ne. Angishaye. I remember kwaku Friday. Wangishaya walala nami ngenkani nami ngagcina sengithi ayikho into engizoyenza phela la. Angishaye ukuthi Saturday masivuka Saturday angitshele kahle athi ngiyakunikeza ngisho ukudla because vele uzongibulala yini kumele ukuthi ngidlele ngoba uzongibulala vele. Hayibo. Angishaye nangenduni yesibhamu uyabona isibhamu ingemumva lesibhamu ebusweni bami ngangena ama bruise like ngingazazi ukuthi ngoba sometimes ngeke ngivuke uthole ukuthi angikhumbuli bekwenzakaleni ngivuka ngiphansi ethayizini ngifeyintile isima ngivuka ngithi kwenzakalani ngibuyisa umqondo ukuthi isho konje ngilana lo muntu lo ngiphuce ngisho ifoni yami ngikhona nje ukungiphuca ifoni anginalutho nje ngihleli la mangithi vele ngiyabheka ama butler all over angeke ngikhona escape la angeke ngikhona shem ama butler ngizophuma kephi ngivele nje ngisitshela ukuthi okay isho ukuthi nje vele nje angi-accept ukuthi ngila enza ukudla ebuye ezodla phambi kwami la engibuka ngithi vele ngeke nginikeze ukudla wena like kwakukhona ngabe ngimuntu odla ama-stone nawathenga uyabona ayesebhegini yami ngase ngigqumuza ngilumele lodi stone ngiphuza amanzi lapha ethephini ngihlali ngiphelelwe namandla mina ngumuntu othanda ukudla ke Nkosi yami vele ngiyashesha ukuzwela indlala kuthi ebusuku Saturday futhi aqhubeka ngilokho angishaya nje sengiphelelwe amandla angigezi angidli ngiyawe ngishaya nje kuthi Sunday afonele abanye abangani bakhe ethi namhlanje ebusuku kunomsebenzi kumele unisoshaye nifike la ebusuku ngo12 abangani and ifoni ifake loudspeaker bevuma bethi okay Khutmani angijala namhlanje ebusuku wena ngizokuphosa edameni yo ngalesa sikhathi ngintshele nje ukuthi yabo ukwabona ukuthi ubone ukuthi angisena choice vele namhlanje ngizofa yazi ngibona ukuthi yabo la vele Nkosi yami namhlanje ngizofa ayikho into engizoyenza ngizipha umuntu ofile nje vele namhlanje ubhuti lo osebenzisa kushop yakhe ngaphandle amemeza athi igama lakhe athi amemeza ngaze ufuna ushintsho something aphume hlanhla leyo kwako 11 ikhathi emini akhohlwe ifoni yakhe encane ubhobho so ngithi 12 ngifathi ifoni ngifonela usisi wami somomdala ngithi sisi nginenkinga so ngikidnaphe umunye ubaba la elokishini kanje athi sami hayi suka wena unamanga yabo angibelieve hayi like inamba kamngani wami lo ngihlena endlini ngiyayazi ngekhanda ngimfonele fast ngithi usamkhumula lo baba lo wade uzongithatha
uhambe nami ufonela amaphoyisa njengamanje uthe ebusuku uzongibulala ebusuku. Hathi mngani wami Nkosi yami ngenze njani ngoba manje nami ngisendleleni ngiye ekhaya ngithi nami ngazenza uplan ngidrop fast ngidelete fasting because ngifona ngithukile ngifuna ukuthi sengaze ebuye. Delete lapha ngibeke lapha ngibuyile ngihlale phansi because wethu ngihlale phansi ethayizini ngingahlali ngithi ngihlale phansi ethayizini. Ngihlale phansi la ngishiye khona. Yena ngana iphi ifoni yami? Ngithi mina ngiyazi ayibheka ayitholeke lapha sengidilise everything vele. Ngiqhubeke ngihlale ukuthi kushaya o2 3 kushaya o3 4 akwenzeki lutho ngivele ngibona ukuthi ashuthi akekho umuntu ofuna ukungisiza makunjena. Ngivele like ngitshele nje ukuthi namhlanje vele nje nginto efile Nkosi yami. Ukwabona ukuthi ukhale uzuphelelwa umoya uphelelwa amandla like accept like everything ukuthi yabona njengamanje namhlanje ngiyashona uyitshele nje ukuthi sorry askisi nani askisi ma thank you. Yabo ngalalanga ngayitshela ukuthi namhlanje vele ilanga lami lokuthi ngishone ayikho into engizoyenza. But at the same time ngicabanga ukuthi uma ugogo Nkosi yami ekhaya akazi lutho. Kuthi makushaya u5 entambama eqeda kungishaya eqeda kubuya nje futhi kungishaya. Because ngangasakhali ngisho ukhala vele nje athi ngithi ngilo ngithi ayenze into ayenzayo angilale angishaya yenze yonke into ngilo ngithi ngingasenamandla ukuthi ngizothini ngase ngivuma everything ayenza. Kuthi ngabo ma5 ubhuti lo osebenza eshop amemeze athi Goodman nanka mahata ne athuke avuka empedeni athuke athi wena ngani wena ufana namaphoyisa ngimbuze mina ngithi kanjani ngoba ifoni yami ngithi ithathile ifoni yami ngofonela kanjani athatha isibhamu angikhombe ngaso kanje. Cabanga lo muntu lo amaphoyisa nje befikile kufike iQuantum amaveni awu2 azela umuntu oyi1 kusho usikahle kahle umuntu lo ungozi ngempela. Amemeze ngaphandle ngombhobho athi nje khona ingane la sebenza ayihezi ikhiphe aphike nathi akho ngane la and umngane nami ngaphandle ngiyamuzwa uyakhala ubungane nami umuntu osensitive uyakhala uthi ukhona ngaphakathi ukhona. Aphika athi bezama ukuthi bemncenge belobe lento yenzayo ungaliyenzi ehlisa umoya ngicela usokhuluma kahle nje nawe khipha lo ngane leyo njengamanje bemncenge adine nayo ehlisa umoya thatha isibhamu sifeke ngaphansi kwamantrasi avula umnyango umngane wami angena segijima Nkosi yami angahake and nakhona bemthatha nje abamthathi njengomuntu owenza into wrong awuthiwa behleke nabo like kube right bemfake evenini nje phela like nami bangifake eQuantumini nje namanye amaphoyisa oCC ke behambe nami kiwe epolice station. Bengibuza usikwenzakaleni ngibachazele everything besho bethi hayi nawe bengamele uthathe imali kanje so bese linye iphoyisa liyangitshela ukuthi omunye sitha kakhulume nami because uyena wedila lento ze kakhulu oyiphoyisa akhulume nami angitshela ukuthi sicela ukuthi icase ungayivuli because lo muntu lo udangerous awusiwe noqala amantombazane maningi angangawe ewabulala ewaphosa lapha emadamini nathi siyambopha nathi sibone sephumile singazi kanjani so ukuze uvikele impilo yakho sicela ukuthi ungambophi wenze protection order ongcono ngoba ke fana sombopha aphume akufuna akuthole sebese singekho thina. Nami ngibona ukuthi yazi ukuthini vele into right le ukuze ngiphume nje kuyona lento le ngenza protection order kuphela ngingayivuli icase. After that ngaleso sikhathi akekho nje umuntu owaye angaze ngithole ngisho counseling anything ngiwavele wasogogo nje ayibuya shiya phansi lapho webuya ngizobona ngihlanganisa kanjani mina i-uniform yakho mase kuvala izikole ngabuya ke nje into yakhona akagcina ngenza iphele kanjalo nganga-attenda ngisho e-clinic lakho ama-check up like nami umqondo wami okade udidekile because bekuningi nje umqondo wami udidekile ngaleso sikhathi because even now ngine problem like ekhanda lami ngihleze ngihamba ama-clinic ngiphathwe ekhanda from there ngiphathwe ekhanda non-stop nje ziningi izinto ezenzakala just angaze ngilandelele even now nje nama issues kuningi nje kwenzakalayo because angizange ngize ngiphole and okubhlungu ngeke ngaya futhi ngakhona emakhaya ngasi mangena kwishop ngahlangana naye yazi wathini wangibheka ngibona ukuthi uyangibona weza kumina
Athi wena ngani usukhule kangaka? Yo ngavele ngashiya phansi kwaleyo clothesline ebengithi ngizoyenza. Ngaphuma ngahamba eshop ngashiya kanjalo ngahamba. Dawe engizwa ubuhlungu ngakhona lento mayibuya kumina because ayidluli. Ayidluli because lo muntu ungiphile so many insuku ngihleli naye laphana enza umathanda engishaya enza yonke into ngingadli like i-trauma nje. I-trauma nje. Oh my sister. I-case vela azange uzuyivule. No, azange ngize ngivule. Azange ngize ngivule because nogogo kwami bekumuntu osaba ihlazo ne ukuthi abantu bazothini. Lento le kumele ukuthi yabo imbombo like ithulisi yeah because bekunesonto ekhaya. Ugogo wami bekumfundisi esontweni so azothina amakhulu. Lento le akazenzeka umuntu lana yabona nje efuna into zakhe zizinga yeah ngoba ethi ihlazo yabo labantu abazisa kakhulu ihlazo noma ngingasafanele ubeka umuntu onjalo ke. So lapha mabakuthatha lapha because the case is serious, kidnapping. Yes. I feel ukuthi justice uyitholile for what happened to you when. No, azange ngize ngithole. Azange ngize ngithole ngendlela abangichazela ngayo bachaza izifu basabela impilo yami ukuthi lo muntu lo uzongibulala still. Can imagine umbona so lapha eshop ngamanga. Yazi kwavele nje kwabuya konke like ngashiya phansi kwalo clothesline. Ngaphuma ngahamba because yo ngaphuthukile. ngithukile yo shame. Iyenzeke nini lento? Yenzeke it was 2014 yes. And then today isakudla. Na today isangidla because ngafetha even in my relationship kwami ngumuntu like olwayo onenhliziyo encane olwayo ngasonke isikhathi. Kancane mina ngazi ukuthi kumele ngimshaya umuntu. Yona into engiyazi kumele ukuthi ngimshaya umuntu ngasonke isikhathi. And sometimes I feel like umuntu wesilisa wonke ongibhekayo ongibheka njengentombi njengento nje kumele ukuthi iyuziwe. I even lost the hope nje when it comes to relationship. I was like vele umuntu wesilisa uzongibona as something ekumele ukuthi nje enze noma yini kuyona. So ngajela ukuthi ngoba sengimdala ngizozama ukuthi sorry. I told myself ukuthi ngizozivikela. So noma ngingasafanele ngibona ukuthi umuntu enginaye ngaleso sikhathi ku-relationship maybe into esingayilungisa lena eyenzakalayo phansi ngoba mina nginokuthi ngitshela ukuthi kumele ngivikele yonke into ngihlezi ngifuna ukuthi ngifight. Yes ngaso sonke isikhathi. Yeah. I think it can. Okay. I think i-counseling kodwa nayo izokunceda kakhulu. I think i-counseling izokunceda kakhulu ekuthenini udile ne-situation right now at hand. Understand? Yeah, uzokwazi ukuthi uhile and so vela ke kumuntu ke wakhuluma naye in terms of counseling uzama ukuthi ukhulume naye or mhlambe esontweni like you say esontweni angisho yes ngiunderstand ukuthi kunesonto noma kunesonto kini but angisho mhlambe kunokuba nabo mama umkhokheli mama umfundisi into kanjalo mhlambe umuntu obongathi ngiyamthemba ekuthenini ngimtshela ukuthi ngifila kanjani noma kwayenzakalani ngawo. No, akekho nje ngakhuluma naye nje. Akekho because abantu ngala ngikhuleka ngikhona bejajana too much. Bebezoba nokuthi why kube wena maybe kunento yenza ukuthi ezenze leyo nto leyo. Abantu bajajana la ngikhule khona abantu bakhona
bakhuluma too much, bayajajana ngaphandle kokuthi bazi story kahle, bajaha ukujajana kakhulu. Ngalesikhathi lo baba uma umbheka ngathi bekana ngakhe so la kuma umbheka. Yo. Ube nama 50 something, ubekamdala, ubengangizala lo abalwana, ubekamdala. Ubengangizala ngisho ukungizala lento ayenza kumina. Osilo khohlakele. Too much. And angazi ukuthi yini abayithola because amaphoyisa besho ukuthi I'm not the first one. So bayazi. Bayazi. And still abambophi. Bathi bayambopha bebone sekaphumela bazi ukuthi kanjani. Obenemali nje. Yeah, ubenemali. Beneyindlela zakhe. Yeah, kungenzeka. Ezaphunyuka. Yebo, ayenza izinto ezisile ebantwaneni. Yes. So usaphila yena? Yeah, usaphila. Usaphila cause nje usahlala yedwa. I'm not sure ukuthi nabantu hlala yedwani, angikho sure njengamanje. But amantombazane kushuthi abaphephanga sila sendaweni abaphephanga shem. Abaphephanga. Cause uma yenzeke kuwe lento 2014 and 2014 uzwa ngamaphoyisa ethi lo muntu lo unje hlala yenza bayingakho after wena. Hey, abayenze lento ayenze yona bayingaki? Yes. Even maybe manje baningi nje akasebenzini. Mhlamba abanye bayasaba ukuthi bakhulume like bayasaba yabo into njengalezo. Yeah. Yes. No, sisi lento yenzekile it's traumatic. It's traumatic but ukwazi kanjani ukuthi ucope in all like in everything eyenzekile. Yes, awuthola ngecounseling and ufeel ukuthi justice ayizange yenzeke. Mara ngikubona nje asi a beautiful young woman ucope ngani ucope kanjani and nje take me through. No, bengizama nje ukuthi ngithi hayi yazi ukuthini lento lena uthi ngidlulise nje but ingadluli ngilo ngithi hayi izodlulisa. Sometimes mangizwe ukuthi because ukubona sesikhathi ukuthi izinto ziki uma uhleli zibuye zonke uthi ukhala sometimes ngisathi ngithenga isekusenyana ngibe right ngilala yabo. Abe ngithi nje ngidlulisa kanjalo nje nangilo ngithi maybe counseling izongisiza, maybe izoshintshana like benginalokho nje ukuthi maybe ngeze ngisize no ngizokwazi ukuthi mina ngikhanselishe mina ngidlule kulento. But the more ukhula the more ezinye izinto zibuya more noba ungayinakile uthi hayibo bekwenzakalani lapha kahle vele. Kokunye uzibona ngathi uyadineka nje ushisha udinwe ungazi ukuthi uyabona. Sometimes ugcina ungakwazi nokukhuluma, sometimes ugcina nje ungakwazi nokukhuluma ngendlela right nabantu, especially abantu besilisa. Like nginokubazonda sometimes even ngisho umuntu enza something engane njengalungiseka vele ngithi vele laba vele ama enemies ami labantu laba. Why bengenzani vele because kumele ngazi ukuthi labantu vele ama enemies ami. Because umuntu mengibheka wesilisa ngivele ngicabanga even ngiapproacha ngendlela right ukuthi sisi bla bla bla. Sometimes ngi-up like vele ubona into okuyuzwa lo. Ubona ukuthi vele kumele enze so like bona ngathi konke ayifunayo or is after something. Sekunzima ukuthi ubone umuntu oze ngendlela right. Sometimes I even blame my body ngithi maybe because ngize ngazama nokujima ngithi ngiyajima ngifuna ukuba islender because ngikhule vele ngimkhulu nje ngidula. So ngitshela ukuthi maybe umzimba wami owenza ukuthi abantu umuntu mangibheka nje vele ebona into yocansi nje nento ukuthi kumele iyuze anyhow yabo. Ngiblame umzimba wami sometimes ngize ngazama nokuslima ngenza yonke into ngislima ngajima non-stop but kwangakusebenzela. Azange kungisebenzele ngagcina sengiye kanjena. And umzimba mako wakho. And umzimba wakho ngempela nkosami. And wathola like uncedo in terms of ukuvikeleka. Yabona maybe bayenza ama-test ukuthi umuntu mhlawumbe makadlengiliwe bayenza check-up. Bayenza nje check-up bakenza kodwa lento le yesibhedlela ekuthenini ibakhiphe kit bakuteste mhlawumbe bakunike ama-emergency pills amaphephu or what. Akaze kwenzeke lutho. Akaze nje kwenzeke lutho. Angawukho nogodi engakwenza. Angaze ngiye kwakhona eclinic angaze ngenze lutho.
wathi ugogo nje ngibuye fast ngabuya nje ngazipholela mina ngalokhu ngithenga ama-bio oil cause konke lana kwaku-black ngilo ngigcobisa kagcina nje kuphela nje kanjalo kagcina ngiphola. But i-problem yekhanda especially this side sometimes nginokudumba la December nje ngike ngaba sesibhedlela la eCharlotte Maxakethe esibhedlela nginenkinga la ngidumbile. Yeah. Nje angikaze ngibe right from there. I think uyangishaya kakhulu ekhulukazi ekhanda. Because kwesinye isikhathi ngeke ngivuke phansi ngibona ukuthi la bengifeyintile ngithi ngifunani lana. Ngicabanga ukuthi konje ngilana like ngiboshwe ukuthi bengifeyintile so ngishiya kanjalo baphuma bahamba ngasala ngayivukela ngesikhathi esinye. Yo, excuse for what happened. Ngiyabonga kakhulu. Uzoba right ne. Mara usukumele usukumele nama-viewers ekhaya amamele usukumele sisi life yakho le hambe uyothola uncedo if you need counseling, speak to someone, talk to someone, yabo, confide in someone. There's a guest that I had before ngambuza ngathi uyithole counseling, she said ukukhuluma kwami iyo indlela engizikhansela ngayo. Yabo, it comes in different forms, but wabona naye ukuthi the more ngikhuluma nomuntu or a stranger ongangazi, yabo, ongeka ngijaje, okushuthi nje umuntu engizoqala ukumbona namhlanje ngikhulume, yeah, understand, athi the more ngibona ukuthi ngiyahila, because akukho right ukubhodlela izinto ngaphakathi. There's ama-anxieties, there's ama-depression nani yabona. Yeah. So mawubona ukuthi you need someone to talk to, don't be scared to reach out, talk. Nam hlela ne. Yebo If ufuna ukukhuluma, I'm not a counselor, I'm not a therapist, I'm just a presenter. Mara I can relate into nini, so I can talk to you. You understand? Yeah. Mawufuna ukukhuluma, I know kwabanye abantu it's difficult ukuthi ukhulume ngendaba zakho, especially umuntu ongakwazi. Yeah, ibona into enjalo, but sikhona nathi. Yabo, and take ownership of your life, and yeah, life iqhubekele phambili uzobona nawe. As time goes on kuzoba ngcono, and then still njengoba usho my headaches in mhlambe you need professional help ekuthenini mhlambe dealing with some certain issues, yabo, mhlambe basho ukuthi mhlawumbe ama-anxiety attacks or i-depression or yabo nje lezo zinto. But speak to someone, consult with a doctor, get a check-up, like a thoroughly check-up, because uzowa uthi xuthule. Asazi thina sibona umuntu omuhle ngaphandle, alright, asazi ukuthi ngaphakathi ulimele. Kuningi ngaphakathi. And vele mina bengumuntu ongazithanda ukukhuluma, bengihlezi ngizivalele ngizithulela. Ngibona ngazuthi into eshoyo mina abantu ngeke beze beyibelieve. Yabona, ngizibukela phansi mina self. Ngisaba nje anything ngisaba ukukhuluma nje, ngibona ngazuthi nje umuntu ngiyazi angikholwe vele. Uzobona ngathi mina wrong. Because eziningi izinto ezenzakalile like mawuthi uyikhuluma uvele kuthiwa wena bekade like benza ngazuthi umina all wrong, yabo lonto leyo. Ngagcina ngidecide ukuthi kusho kumele ngithule nje, but uma ngithula la ngibona khona ukuthi damo ngilimala inside. Yes nabo ngilimala, ngiba nama-anger issues. Yes, kuba kuningi nje, kuba kuningi. Please talk to youth lapha ngaphandle, khulume nabo nje ukuthi babe careful kangakanani in terms of izinto ezifana nale i-experience yakho oyitholile in working a shop and just when seeing umalume, because uzuyasho ukuthi umalume bongabona mhlambe anything ethi lo muntu angangishela ngelinye ilanga noma angangivalela noma angangenza into ethile. Understand? Please just advise sisi lapha ngaphandle in terms of nje babe careful kangakanani when it comes to situations like this. Okay, igama lami nguThobile Ngwantuli, ngiphuma eKZN Great Town. Into engingayisho nje emantombazaneni asakhulayo ukuthi
kumele zinakekele azivikele. Ngisho ngabe kuthiwa axakeke kanjani adinga imali but ungayithathi imali kwi-stranger ongasazi ngoba umuntu ongamazi akasoze akunikeza nje imali engafuni lutho back ukuthi kube khona into akayizuzayo back. Ngiphinde futhi ngixwayise abazali abanengane zamantombazane ukuthi umntana wakho kumele ukuthi ummamele noma ngabe uthi ubhizi kanjani ukhathile kanjani kodwa uzama ukuthi ummamele kuyonke into ayikhulumayo nawe ngoba kwesinye isikhathi ithina abazali abahluleka ukumamela izingane zabo zize zingakhona ukukhuluma lento eziserious nazo and ngisho ngabe uthi uxaye kanjani but umntana wakho wentombazane make sure ukuthi akaxakeki kakhulu ngalendlela ukuthi usengenza noma yini like especially uma esafunda isikole kumele ube khona for yena umnakekele zonke idingo zesikole umake sure ukuthi uhlezi unaye ngaso sonke isikhathi. Yeah. Ngiyabonga. Thank you so much. Strong as strong then ala. Ngiyabonga kakhulu. Strong, I'm proud of you, ne? I'm proud of you. you. Thank you for ukuzongibona uvakashele. And yeah, ngingisoxoxa even off camera, ne? Okay, ngiyabonga darling. Nami ngikhona to support you in this journey, ne? So right, yes. So right. Thank you so much, guys, for watching. See you next time. Please don't forget to leave a positive comment for Usisi, and please give us a thumbs up. Don't forget to like every social media, follow Bona, usilandele nje uthi, and keep up with us because like I said, when I hope you took something from Mr. Skasisi, and we love and appreciate you so much. We see uthando lena nesinika lona emakhaya, and mina nguphindile ngithi thank you so much. Till next week Wednesday, I'm out.